Kodwa manje kakhulu into esegcwele manje amasonto magcwele eSouth City, amasonto ogcwele abafundisi. Uma baye ecourt baqula abantu ngasho ukuthi la makholwa wenkosi lawo, kanti hayi abadlwenguli namasela nababulali nje kuphela. Mara indlela ongakubona abathatha ngakhona mama baye ecourt baqula ukuthi bakholiwe abantu, kanti hayi babuye ecourt abasayingeni leyo, bashaye nge-remind. Kanti babonisa umkhuba wabo lezi zinto zikhohlakele lezi. Bebalunge nje ekuseni nje bakiwe ecourt. Amabanditi ke lawo awuzange walunga. Wonke ijele eliphuma imisebenzi imithi iminingi lapho. Lapho-ke badobha yonke imithi lena-ke, kuyaloyana ke lapho-ke. Ukushaya ngevuthuza manje umuntu. Bayazi imithi, abantu baboshwa nje vele bebaloya from ngaphandle. Uma uyazi mangathola ini, ngihlanganise nani, uyibani ngiyomenzani. Kakhulu abantu bemithi ama-28 ibo abantu abathanda imithi, babiza italagubha. Ngathi lo somshanga italagubha. Phela khona la ukuthi nalo akafuna ukugwazwa manje, so waste amasosha wethu lona afuna italagubha lona. Usiyazi ukhona uSilver Fox uzodila ngaye lona.